Man huwa Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu? Ingabe wayengubani uSa'id ibn Zaid uNkulunkulu athokoze ngaye? Wayengomunye wabokuqala ukwamukela i-Islam. Wayengomunye kwabayishumi isithunywa umprofethi ukuthula makube kuso esabathembisa izulu. Futhi wayebalwa phakathi kwabangamasahaba abaseduze kakhulu nomprofethi ukuthula makube kuye abame phambi kwakhe empini baphinde bame emva kwakhe kwisala. Wayeyiqhawe elinesibindi futhi waba yingxenye yazo zonke izimpi ezinkulu zokuvikela i-Islam, kusukela e-Uhud kuya eKhandak futhi waba khona eYarmouk njengomunye wamaqhawe ayizihlabani, egunyazwe ngo-Abu Ubaidah uNkulunkulu athokoze ngaye ukuba ahola ingxenye phakathi yebutho. uNkulunkulu wayehlezi ephendula imikhuleko yakhe. Kwaba ngaye kanye nonkosikazi wakhe uFatima uNkulunkulu athokoze ngabo, u-Umar ibn al-Khattab uNkulunkulu athokoze ngaye ethola i-Islam. Ikhaya lakhe laba yindawo lapho inhliziyo ka-Umar uNkulunkulu athokoze ngaye yavuleka khona kwi-Quran futhi amandla e-Islam amguqula unomphelo. Wayethobekile, eqotho, egwema ubuholi, ehlezi ephana, emeqinisweni futhi ephila impilo yokuzinikela nokuzithoba. Washona cishe ngonyaka wama-551 eneminyaka engama-70 eshonela eMadina. uNkulunkulu athokoze ngaye.